UKhuzani ubanquma imilomo labade sebemqalile bemkhuluma kabi emakhoneni. Siyazi ukuthi uMthandeni Manqele nomndeni wabo baflathelwe ife elimnyama ngokudlula emhlabeni kukamama wabo. UKhuzani kumthatha isikhathi ukuba adlulise amazwi enduduzo emndenini wakaManqele. Ukuthula kwakhe lawo mahora ambalwa kugcine sekwenza abantu bebone sengathi ngeke azixake, base bemcupha. Abanye bese beqalile beshwabuka. UKhuzani ubesevumbuka nepost ekhasini lakhe ebibhalwe amazwi enduduzo abheke emndenini wakaManqele. La mazwi afundeka kanje: lesi simo ngisifisela ngisho umuntu oyedwa ophila ngaphansi komthunzi welanga. Ukuqala impilo ngaphandle komzali akuyona into encane. Ngithi angithathe leli thuba ngidlulise amazwi enduduzo emndenini wakaManqele. Alwehlanga lungehliyo, sengathi uNkulunkulu enganibopha bhande linye, abophe izinyembezi. Umama uMashandu wedlulile emhlabeni ngokwenyama, kepha uyoba yisibani esihle ezinganeni zakhe nakubazukulu bakhe. Ingunaphakade alale ngokuthula uMamthiya. Izinkumbi zabantu zethwese uKhuzani umqhele ukuba indoda nokuba yiqhawe. Izincomo eziphuma kubantu zinhle kakhulu, bakuvezile nokuthi uKhuzani kuyabonakala ukuthi usemdala. Abalandeli beGcokama Elisha bakhombise injabulo ngale post kaKhuzani. Lokho kuveze ukuthi abekho bodwa ezinhlungwini, kepha nedlamlenze nalo lisezinhlungwini kanye nabo.